Kuthiwa abaningi uTshatha evusa amagqubu ngegcwama elisha. Sawubona kuphi nawe la kufinyela khona lombuso njengamanje kubingelela yini mathinta cebo into zomqamela amehlaka abanye abaqomela imali thiwazi ngala wethu ngabe usuku lakho lokuqala la ngicela uthenze kulongelo press subscribe button share uphinde ucomment ungakhohlwa ukulike siqinisekise ukuthi uma ngabe usubscribe ayikho imali akuhamba sosenze kube uwena oqala uthola notification uma sikufakela ivideo ehamba phambili kanti ke yabo mdala like ekhaya sihlangana laphana kwi-comment section ungakhohlwa ukudonate ngo-10 rand upress button la join laphana ukhokha u-10 rand njalo kuphela kwenyanga siqinisekise ukuthi umnikelo ngathi bank ibona uwena nabakwa-youtube ngane zawethu utshatha ukhiphe ividiyo lakho nechazele omunye wozakwabo ukuthi-ke umuntu wamqamba igama elithi ucarrot ungubani futhi iy'nsizwa zimbiza ngalo ngoba waliqanjwa ubani uveze khona ukuthi-ke waliqanjwa igcwama elisha wase esho ukuthi uya-understanda kodwa ukuthi kungani igcwama elisha lalimbiza ngocarrot insizwa-ke le ibe isiyijika indaba yathi cha eh wayengakubizi ngocarrot ngoba nakhu ukuthi eh wena khona la usizo khona wayekubiza ngocarrot ngoba ikhanda lakho limisise kacarrot mntana sekhaya ngiyazi sewujahile ukuthi singene kuyo ivideo angiphangele nami ngikushonise khona kodwa ke ngaphambi kokuba singene evidweni ngicela uqinisekise ukuthi ngabe usekhaya ngabe kuphi la oyijabulisa khona la ozodlela khona amaholide akho ngicela ukuthi uyiphathe kahle siyakudinga ngonyaka ozayo nomndeni wakho uyakudinga futhi ngonyaka ozayo lokho obukwenza kulo nyaka okuhle uyakudinga ukuthi uphinde ukubone futhi ukhule ngazo zonke izikhathi ngane zakwethu ungakhohlwa ukuthi siyanithanda siyanidinga nibalulekile arrive alive singene kuyona ke i-video phakama wephunga Akunakucija eh cija. ngaqanjwa igcokama elisha leli gama yabo Awu. eh ngase ngisale sengithula kayinsizwa zingikhwaza ngalo nje Hayibo. eh elika carrot Ukuthi ucijile. yabo wona masuunaka phela ucarrot usunaka ne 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 nanezinto ezitholakala kuwo uyabona isitshalo ngempela esibalulekile Cha phela ngeke Eh, kumuntu. uma usho njalo phela uzobe usho ukuthi wa-taste lo muntu ngoba usukhuluma uma usufaka emlonyeni. Ah, mphazimo yami. Hayi ke masikhuluma ngo-carrot bathi bakhuluma nge-shape. Eh Mm. bathi bakhuluma ngeshape Eh. cha phela ngicijile mina Akazi.